track. When I'm from kids and so I go for Insizwa madoda. Hey madoda, ziyaphila insizwa la. Insizwa ezimbili. Futhi la sengiwatholile amavoti out. Mina bafethu ngikahla nguphaka impi. Nguphaka impi ngisuka le kwamakhutha. Into angizile lezo ebovu ngizokhankasa. Ngihambe ngisho ukuthi ngicela ningivotele. Ngimese ngiyanitshela ke futhi ukuthi yini engizonifakela yona, yini engeke niyithole. Ngoba phela angeke nithole zonke izinto. Sizwana manje. Ay ngathi sizosizwa sondela le camera. Njengoba ngitshelile ukuthi nguphaka impi mina yazi ngiphaka impi kodwa into mina ngayitholi ngiyanika isiqiniseko ukuthi kumele niphaka impi. Ngilandele igama lami nilwe ngizonika ke lonto. Ngoba ngizelana azoyibovu ngiboneni impela ukuthi hayi niyahlupheka. Nomphakathi nje ohluphekayo ongazenzisi. Ngoba zona zonke lezi zinto esengihambile ayikho ngizosenje ngiyaqonda ayikho ehlupheka njengila kwaZelibovu. Ngithe nje ngiza lapha ngiyayibona imsele kunamasemba yonke la ndawo futhi akathi ama-toilets emgodi segcwele lama toilets lawo emgodi la nimba khona emgodi engathi nje isixobo kodwa agcwele ayikho into esoyenza agcwele lama toilets ngizongisiza kodwa mina ngiyezwa into yokuqala nje ngizonifakela ama-toilet aflashwane hayi ama-toilet aflashwane nazi ngama-toilet aflashwane ngizonifakela wona lo mgodi ngizomba lapha ngibeka amasimba eceleni kodwa amasemba mawuthi nje wena wale ekhaya amasemba angena endlini noma yashisa nezwa madoda angena endlini noma yashisa othi nginike nani ithi waphela ukuthi nikhulume nisho yini enifuna ukuyibona emphakathini wenu ishintsha. Khuluma madoda khuluma manje susiphaphela nje uthe igama ubani hayi nguphaka impi mfethu isibongo uMavela ngisho nje kulo muntu ovela aphinde aqashe ya uphaka impi wena futhi nje uzovela ukuphaka impi bese uyahaleka yokuvela awumele ukuphaka impi umuntu kumele ukuphaka impi ulo naloko ninakana negama lami ngithe mina imgodi khona imgodi la yama-toilet egcwele amasimba anuka kale ndlela ngizonisiza mina ukuthi nishintshe iZelibovu kube isikomplazi manje ngafuna ukuthi kube isikomplazi kuba ama-suburbs yezwa iZelibovu ngizolenza kanjani isikomplazi ngoba umgaqo uwodwa la hayi ngiyabonga umbuzo wakho ngiyabonga iZelibovu mfethu ngizoyishintsha mina ngizoyiguqula yezwa ngizoyiguqula iZelibovu mina ngisho ingafuni ngizoyiguqula into engizoyenza oyokuqala nje ngizosusa bonke labo big house abakahlala umuntu la ngifaka ama-ground iy'ngane zenu la mama ngiyayibona zithanda ibhola ngizoyifakela ama-ground yonke le ndawo le nezwa i-ground efana naleli elikhulu elapha ngizowafaka nje abe mhlawumbe u-5 iy'ngane zenu ngeke kwaziwe kwavela amagwala iy'ngane zenu ngeke kwazi ukuthi zihambe ze-ground elilodwa ezinye zoyangala ezinye zengala kwavele siyasabana uyabo angifuni ukuthi zilwe ngifuna nje ukuthi zidlale ibhola thina-ke sabantu abadala njengoba singasebenzi uzosenzela mntanami kwabafana nawe nje okokuqala ngizobathengela iy'buko zamehlo ngibahambise ey'bhedlela bovula amehlo uyabo wayi nawe phela unalo ilungelo ukuthi into uyibone kahle ungaboni into engathi irojiwe uyibone nje kahle into labantu abadala nje ukubabuza abantu abadala vele bayathola u-350 uyezwa mina ngizobe sengifaka no-450 ngaphezulu ukuthi banjani abasebenzi athi wona vele lo 350 450 sizobe siunyukile-ke usu-450 ngeke usabe u-350 sizobe u-450 mawuthi niyangivotela-ke 450
sesikhulumele vele noRamaphosa khululeke uRamaphosa ngimbiza ngubani ngimbiza ngomalume manje ke yena uyena nje uzoyisisa yonke lento le mase ngasiningivota nje libe ikhansela ooh slide ooh slide yeah hey mellow shit I'm tryna be mellow but she text me some Othello shit I tell her be level but she ghetto and got hella lip 2 investigations in a day say I don't tell her